Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yay, part 3 indaba yedlozi. Kunompilo ke manje ingane baba uMsiliku. Lana ke umpilo ungena as a perfect example yalento esiyizwa kodwa singayizwa. Isidide ngempela. Manikhumbula kwezingane ezisithembu umpilo uhlangana nobaba uMseleku la ezocela khona imali ukuthi akhiphe ama-siblings behambe kube mnandi. Ubaba uMseleku ke ubamba impilo ngesandla uyasho ukuthi ngiyabonga ukuthi ube indodakazi e-right uyiphathe kahle nani. Sebekhuluma ke indaba yesibongo. Uthi ke ubaba uMseleku umpilo angabi novalo lezinto ezikhulunywayo kuthiwe idlozi lizokuphanisha kanjani ayikho leyo nto. Angithi nizwe uMseleku ukhuluma nendodakazi yakho kumpilo. Umpilo u-worried ngokuthi kungenzeka idlozi lakomalume nelakobaba bayambanga if into yakhe yesibongo ayilungiswa ngokuphelele. Uthi uMseleku ke wena mpilo ziphathe kahle la empilweni. Lento yokuthi idlozi lizolwa nayo inganekwane nje. Yilo kodwa idlozi leli lenza ama-demands we-guys masilalela inyanga leyana yesichazela ku-South Season 6 kuze kuthiwe ke noma kunjani uyeza number 5 ngoba idlozi liyafuna. Umpilo okhalela ukuthi nje sengikhona ekhaya kodwa isibongo sami ngicela ukuthi akwenziwe ngendlela efanele beneliseke laba badala abaphambili okwamadlozi. Ubaba uMseleku ke umvala ngokuthi ayikho into ezomlimaza. Kanti idlozi linjani nina guys? Chabo angithi sesilalela ubaba uMseleku ukuthi uyikhona indawo yokuthi idlozi alikwazi nje ukukulimaza. Kodwa khona inyanga eyazi athi inyanga sizoyikhumbula le video futhi le nyanga sesigeza ayibona ishutheni wabo uMseleku yathi nje idlozi lona umsamo ofuna lokhu kubaba uMseleku. Niyabona ukuthi siyibuzelana imibuzo ngoba manje ubaba uMseleku uma esesho lapha ukuthi ngangiqale kanye nawe le ndaba ivision kanjani akekho omunye umuntu nalamakhosikazi ubaba uMseleku kodwa okholelwa nonesiqiniseko ukuthi idlozi ngeke livele lisuke likulimaze. Hayi nami yabo kuleyo ndaba le angifuni ukuba nephutha kini ngikhulume sakungabaza. Mina ngikholelwa ukuthi ogogo bavele bevuke ngoba sebengali bebe nalezi inhliziyo yokusho ukuthi idlozi linjani. Kungenzeka kodwa komunye ngoba amakhaya ekhona nezibongo zikhona nemizi ikhona kube nabantu abangafani before. Kodwa lento yokuthi bonke abantu sebezothala ukuthi idlozi lizokushaya. Hawu babe sithanda kanjena guys besekhona sinabo. Bese nathi laba besithanda kangaka sebengavele nje befuna izinto nawe ubona ukuthi impilo manje ihamba ngalomgudu. Masugogo evele efuna into ejike lapha esizokushaya nenyanga izifakazi. Yikho ke sibuza angixabani futhi namuntu ngiyayibuzela ngoba baba uMseleku uyaqinisekisa kumpilo ukuthi yabo lento yesibongo nalezi zinto ezisho abantu ungasabi lutho. Into ebalekile ukuhlonipha impilo ngoba ayikho leyo nto leyo ukuthi idlozi lizokushaya. Kusho ukuthi idlozi linolaka makuziwa kwisithembu namakhosikazi. Cha we guys ngisazohamba ngiyonifunela leya video yenyanga kodwa wakuyi live video. Into engiyaziyo uyenze sekuyophela season 6. Nihambe phela niyoyibuka ukuze ningangicasukele into obunithi wayafix ukhuluma inganekwane kwasho inyanga le ifaka isigqoko. Ebuye mayingasifakile isigqoko inama-dreads. Naye lebuye imemeze. Lena enokuxabana ku-social media nalo weyigubhu. Angithi nambolo weyigubhu owumngani nenceko.
osekumzansi Magic wisho yenciko lenyanga-ke ihlezi iqophisana naye. Bayaqophisana bobabili, angazi ukuthi ubani owasukela omunye, kodwa nje into yabo bahlezi bekanje. Uma lona omunye ethi nayi itopic uyayibamba uyikhulumela phezulu, nangomunye usezoyiphikisa. Kwasho leyo nyanga-ke. Leyo nyanga enedamu, angazi noma idamu elakhe noma liseduze nomuzi wakhe loyo. Uye kwasho ukuthi idlozi lona lithi makwenzeke, and ayikho into ukuthi uma unedlozi kufanele uyiphathe, ngoba phela kufanele uswenke ungene kuma-interviews uzobizwa. Ngathi hawu, yazi umalume lo ucabanga ukuthi siyingane thina? Cha, ngangimlalele ngithi hawu, wase ethi-ke futhi la bantu abanamandla kunento abayibonayo bona. Mase beyibonile leyo nto, kufanele ukuthi phela ukusho ukuthi idlozi bakhumbulile behlaba inkomo. Kasi mina hawu, yazi ukuba umalume lo oyinyanga, uyazi ukuthi sina sikhule ngogoga bebesixoxela iy'ngane kade siqeda ukuthandaza sesizolala. Mina ngamxoxela lento ayixoxayo ngale ndlela futhi yakhe naye le ayiletha ngayo, nami ngiyiletha ngithi mina kodwa ngiyayazi lento ayishoyo, sengake ngayizwa ukuthi manje isesidida ngokuthi kuthiwe yidlozi-ke. Kwakukhuluma inyanga namanje, kwakukhuluma inyanga lifaka isiqoko, kodwa ikhuluma ngobani? Ngobaba uMseleku. Yathi-ke uyoshwabalalelwa yizinto, nabamshiyayo izinto zabo zingaze singahambi kahle ngoba idlozi lifuna belapha egcekeni eMzumbe. Kodwa ubaba uMseleku-ke yena uSeason 2 izingane zesithembu ukhuluma noMpilo, umtshela ukuthi into yokuthi idlozi lizokuphanisha, lizokulimaza inganekwane ekhulunywa abantu. Bye bye.